Mama baba. Hey, kodwa mayogani ucula umsakano, ulimi ugcwele umlomo. Kahle ulimi uyakusinda, ulimi lomuntu omdala lo lalimi dinga abantu abangangosaliwe, dinga umuntu omkhulu. Uphatha intombi yakho kusala ngabe. Ucula ndoda. Uphatha intombi yakho, ngoba intombi yakho kumnandi kanjani. Lamsinda. Ningangebhodlela lenizwe. Gcwele umlomo lapha. Yemsude ingane. Ingane. Iyaphi? Amasiphi ingane. Uthula incathulo engaenzo. Incathulo engaenzo. Hayi wengane zakwethu angazi noma namanje umdlalo usemuhle kumele uqhubeke lapha phakathi kwensizwe embili umbeje noma yogathi njengobuza ukuthi ngempela umayogathi okanye lapha nensizwe umbeje yadala mangabe ke lakhuluma ukuthi ke lapha umayogathi unolimi lwabantu abadala lapha nosikhumbule kwengane zakwethu umayogathi wachaza ohlelweni kwi-TV ukuthi yena useyingane lapha uneminyaka ngisakhumbula mathe une-20 noma na-22 kodwa nje kwavela ukuthi uyi-2000 umayogathi ngaza kwethu ke nalo daba angazi mhlawumbe kuthina kwakuphawula kodwa ke sibe sihlane comment section ngitshela kabanzi ukuthi wena lithino lakho uvo ngalolu daba ngila sibono ingane zakwethu ke sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa unyabuye futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho subscribe niphatha kahle nibe nosuku lomnandi engithanda khona.